Siyanibingelela nonke balaleli egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. uNkulunkulu onamandla, yena omunye, umnini mandla onke. Unkanyiso Bright Zulu lokhulumayo, ngihamba nomfowethu uMhlengi Zondi. Ngizothanda ukuvula ngomkhuleko egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Baba wethu osezulwini, masilingcolise igama lakho. Umbuso wakho mawufike, intando yakho yenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usithethelela amacala ethu, usipha amandla okuthethelela nabo bonke abasonayo. Ungasingenise ebulingweni, kodwa Nkosi usipha amandla okunqoba okubi nayo yonke imisebenzi eza ngokukhohlisa nemoya yamadimoni. Siyayibopha ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu, siyiphosa olwandle la ibhilonga khona. Umbuso Nkosi ngowakho, namandla nobukhosi. Khazimuliseka wena Nkosi uJesu kulesikhathi samanje, ulethe ukuqonda empilweni zabo bonke abafowethu nodadewethu nakuthina. Izwi lakho Moya oNgcwele usazolihlwanyela njengembewu ingene emhlabathini oyimpilo zethu manje kuze kube phakade naphakade. Amen. Amen. Bazalwane, ngizocela kubo bonke abantu abalalele, sheshisa mfowethu dadewethu, nawe mama, nawe mnumzane womuzi, uthathe iBhayibheli lakho kuze sizoba nokuqonda masithi siyakholwa, ikakhulukazi laba bathi basindisiwe, bathethelelwe bona izono. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, sheshisa uthathe iBhayibheli lakho kuze sizoba nokuqonda sonke masifunda imibhalo, sithi amen sonke ngokuqonda. uNkulunkulu evuma. Laba abanama Bhayibheli emafonini abo, sheshisa uvule i-app yakho, ucishe ezinye izinto ezokuphazamisa. uNkulunkulu mayivuma, uMoya oNgcwele mayikunika ukuqonda kuze sizoba nokuqonda masifunda sonke kanye kanye, sivumelane ukuba lokho esikuqondayo kuyikhona yini. Amen. Angihambi ngedwa ke njengenjwayelo, ngihamba nomfowethu uMhlengi la. Bingelela Nondaba. Amen. Amen. Sibingelele egameni kaJesu Kristu noMoya oNgcwele, sithi udumo maliphakanyiswe uNkulunkulu, akhazimuliswe ngendodana uJesu Kristu. Sibonge uNkulunkulu ngomusa wakhe nangothando lakhe asinike lona, ukuze sikwazi ukuthi sisindiswe ebubini. Izwi lenkosi lingukuphila. Simelwe ukuthi uma sithi siyakholwa sizithobe ezwini likaNkulunkulu ngokuba ilona eliletha ukuqonda, ukuze abantu beze ekukhanyeni bahambe kuKristu, uKristu oyindodana kaNkulunkulu ngokwenyama, kodwa uMoya oNgcwele negama uJesu Kristu lisuka kuNkulunkulu. And uNkulunkulu wakhuluma ngabaprofethi ukuthi uyakukhazimuliswa, afike izibonakaliso. So uma abantu bebona indodana ababoni uNkulunkulu, kodwa ke ngokamoya babona uNkulunkulu, abazi izwi bayezwa ukuthi ke uJesu Kristu unguNkulunkulu ngokukamoya, ngokuba njengoba khushulele ezulwini akekho oseke waye ezulwini ngaphandle kwakhe. Okusho ukuthi ke uma esebuye ngenkazimulo kaYise, kubuya uNkulunkulu njengoba ezikhazimulisile ngendodana, uzobuya futhi azikhazimulise ngaso isimo sika Jesu Kristu, njengoba ke eshilo ukuthi ke uJesu Kristu kwincwadi kaMateyu uyabuya indodana ngenkazimulo kaYise uJesu Kristu. Konke okubhaliwe kufanele sicele uMoya oNgcwele ukuthi asambulele ukuze sizoba nokuqonda, ngokuba asifoseleli lezinto, sifunda izinto zikamoya ngokukamoya, siqonde ngokukamoya, sikhuluma izinto zikamoya ngokukamoya, not ngokwenyama, ngokuba ngokwenyama akukho nzuzo. Kukhona impikiswano ezingenasidingo ezenza abantu balahlekelwe ukukholwa kwabo, ngokuba ke bafuna ukuqhubeka benze izinto zokungcola, bebe beqamba amanga ngezwi likaNkulunkulu ngenxa yokuthi abambulelwanga. So khona incwadi ya Isaiah chapter 8
verse 19. Chapter 8, verse 19. Noma chapter 20. Chapter 8, verse 20. Siqale nje silungise la ukuthi kwenzakalani ngabantu abafuna ukwenza intando yabo nabantu abatshela abantu izinto ezirongi. Yini eshodayo ukubona? Chapter 8 from verse 19. Hallelujah. Incwadi uIsaiah isahluko 8 verse 19. Yes sir. Ifundeka kanje. Lapho bethi kini, funani kwabanamadlozi nakubathakathi. Abaprofeti bamanga bakhuluma lezi zinto lezi ezishiwo eBhayibheli. iBhayibheli yaliqamba yamanga likhuluma zonke izinto ezenzakalayo manje kubantu abayakholwa kodwa ke benza izinto eziphambene nento ebhalwe phansi eBhayibhelini. Ngenxa yokuthi uSathane usevale amehlo abantu abaningi waze wabanika namandla noma wabathena ukuthi bazwane neBhayibheli, bazwane nomthandazo ukuze uNkulunkulu azambule kubona. uSathane uyababusa abantu ngabaprofeti nabafundisi nabapostoli bamanga. So uma uzinika isikhathi uhamba, ingakho sithi mesithi sifunda iBhayibheli noma sishumayela sithi vula iBhayibheli lakho ngokuba sifuni usale nakancane ngemuva. Sifuna konke esikhuluma ngakho wena ukubona ekubhalwe phansi, ungezwa ukuthi umhlengi uthe noma ke lo mfana oshumayelayo uthe kodwa manje lento ayikhulumayo ayikho eBhayibhelini. Angifuni unkanda, afune ngeke umuntu engikhulumayo ngilande phansi eBhayibhelini. Yes Lord. So khona abantu abeza kubantu bakhulume izinto ezozwakala kamnandi emadlebeni abo ukuze abantu baqhubeke nokuhlala ezonweni ngenxa ukuthi iBhayibheli abalazi. Bathi ke no, lonke kwi-Old Testament uthi uNkulunkulu kwincwadi yamaHebheru, nginguJehova noma nginguJesu izolo namhlanje naphakade. So konke akushilo kwi-Old Testament kusayikho nge-New Testament ngaphandle kwalokhu okugcwalisiwe. And kubaluliwe lokho okugcwalisiwe ukuze wazi ukuthi yini egcwalisiwe. Ngokuba abantu abazi ukuthi kusho ukuthini ukuba ngaphansi komusa. Abazi kusho ukuthini ukuthi ugcwaliswa kanjani umthetho, kusho ukuthini ugcwalisa umthetho. Abayazi lonto, abanakuqonda. So uma ke ithi incwadi lapho bethi kini, funani kwabanamadlozi nakubathakathi ababetha imilozi benyenyeza. Pho abantu abayikufuna uNkulunkulu wabo yini? Kuyiwo babafileyo ngabaphilayo na? Emthethweni ke, lalela izwa lento le esho la manje ithini? pho No, emthethweni ke umthetho kaNkulunkulu ngokuba uma kuqhamuka abantu bethi ke funani ngoba namadlozi nabantu abakhuluma nemoya, nifunani ithi incwadi? abantu abayikufuna uNkulunkulu wabo yini? Abantu akufanele yini bafune uNkulunkulu wabo? Kuyini kwabafileyo ngabaphilayo na? Yini efunwa abantu abaphilayo kwabafileyo? Ngoba abantu kufanele bafune kuNkulunkulu wabo, hayi kubantu asebefile. Mesithi ke emthethweni Nasebufakazini. imake umthetho nobufakazi zuthule izinto lezi. Emthethweni nasebufakazini usho ukuthi iBhayibheli iyafakazelana. Yes Lord. Yes Lord. Qhubeka musuhamba uphele. Hallelujah. Impela lelizwi abalikhulumayo. Hallelujah. Emthethweni nasebufakazini. Emthethweni ke nasebufakazini. Impela lelizwi abalikhulumayo alinakho ukusa. Izolonto le into engifuna ukukuchazela yona iyona le ukuthi akekho umuntu ozokhuluma into angayibhekaphi ngeBhayibheli uma ethi uyashumayela ngoNkulunkulu. Yonke into oyishumayelayo uma uyishumayela
uyithathe eBhayibhelini futhi uyibheke up ngeBhayibheli. Yes, Lord. Yes, Lord. Njengoba ithi emthethweni Amen. nasebufakazini usho ukuthi ke wonke umbhalo obhaliwe umprofethi nomprofethi kufanele ifakazelane. Impela lelizwi abalikhulumayo alinakho ukusa. Alinakho ukusa kusho ukuthi into engekho into efile leyo. Yes, Lord. Amen. Into efile leyo. Amen. So namhlanje kuseni ngibuye ejimini bengiye ejimini sengqokile impahla zokujima. Yes, Lord. Ngihambe ngawo bengiyi boxing camp ngabuye kwi boxing camp ngoba besine run ekseni ngasayikhlisha ngabuya ngezendlili ngashintsha ngiye ejimini futhi okwesithathu okwesibili ngahamba ngayo thenga uchepisi ngacela ukuthi bangike uchepisi sebenginikile uchepisi esitolo kukhona omunye ubhuti ome eduze kwami angibuke lo bhuti lo mengimbuka upenda ubuso njengomuntu wesifazane ufake nenwele zokufakelwa angaze ngimkhulumisa ngisangisho lutho ngithatha uchapisi ngithe mase ngasemnyango angibuza ukuthi ngidlala ibasketball yini ngithi mina ngidlala isibhakela athi udlala isibhakela ngithi yes sir athi ungathi yes sir kumina ungathi yes sir kumina ngithi ufuna ngithini athi you must say yes ma'am ngithi mina ngibona indoda mina uNkulunkulu athi avela memeze kakhulu. Hallelujah. Adine ukuthi ngithe mina ke use uNkulunkulu wadala umuntu wesilisa nomuntu wesifazane athi mina respectively afuna ukukhuluma ngithi mina okay kwi-age yakho kubhala ukuthi wena umuntu wesilisa umuntu wesifazane. Yes, Lord. Azange ngiphendule ukuthi yes noma cha azange asho ukuthi ngumuntu wesilisa noma ngumuntu wesifazane kwi-ID. Amen. Akafunanga ukungitshela lo nto leyo. Yes, Lord. Ufuna ukungitshela lokho afuna ukungitshela kona uyangimemeza uyangishawoda ukuthi mina kufanele ngimbize ngomem. Amen. Ngithi mina ufuna ngiqamba amanga uthi angifuni uqamba amanga. Ngithi mina ngibona indoda mina. Impela lelizwi abalikhulumayo alinakho ukusa. Yabona uSathane uma esekubusa empilweni yakho esekwenza ukuthi wena ufuna uzenza into ngeyona uyakusebenzisa. Yes, Lord. So kufanele manje mina Amen. ngiguqe kuSathane ngivume ukuthi uSathane angikhiphe ekukholweni kwami ngenze into efunwa umuntu ogcwele inkohliso. Yes, Lord. Indoda ithi andithi ke kuyona umama. Indoda umile intshebe uyashefa uma ekhumula ephambi kwesibuko uyazibona ulengisile. Amen. Kodwa ufuna mina ukuthi ngiguqe kuyena. Ufuna ngiguqe kuyena uSathane okumuntu. Ngithi kuyena ke uyilento lafuna ukuba yiyona angithi abantu uSathane baguqisa kanjalo. uJesu Kristu wathi akaguqe uyakumnika yonke into. Yes, Lord. Amen. Ukuze ubone ukuthi izwe lonakele kangakanani. Abantu besifazane balahlekile, abantu besilisa balahlekile ngokuba kukho ukumesaba uNkulunkulu. Ngisho ngafika upresident ngisho ngathiwa ngiyaboshwa angeke ngize ngibize umuntu wesilisa ngomuntu wesifazane. Angeke ngize ngiguqele uSathane. uNkulunkulu wadala indoda nomfazi. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Azange aze adale umuntu Amen. ophakathi nendawo. No. Naga. Ngabe kukhona eBhayibhelini lokho. Yes, Lord. Yes, Lord. Ngabe siyakwazi. Yabona hambe kwincwadi yeLeviticus chapter 18 verse 22 mase uyabuya kwincwadi yamaRoma chapter 1 from verse 23 or from verse 25. Leviticus 19 18 22. Hallelujah. Incwadi kuLeviticus isahluko 18 verse 22
ungalali nowesilisa njenganowesifazane. Usho uNkulunkulu Ungalali nowesilisa njenganowesifazane kuyisinengiso. so uzongitshela ukuthi wena uzizwe njengomuntu wesifazane ngenxa yokuthi ugcwele umoya ongcola, ugcwele umoya kaSathane, amadimoni ayakuhola. Ungamane ungibulale, ungamane-ke ungibophe ukuthi angihlale ejele, kodwa angisoze ngavuma and angeke ngiyekutshumayela ngokuthi uthe uNkulunkulu-ke angeke ngilale nomuntu wesilisa njengomuntu wesifazane. Indoda wathi uNkulunkulu kumele yakhe abantwana kumuntu wesifazane. Amen. Nina madoda weak, nani bafundisi aba-weak, ingakho uSathane enibusa ukuba namagwala. Incwadi, hambe kwincwadi esambulo chapter 21 verse 8. Incwadi isambulo isahluko sama-21. Ngokuba nina amadoda ni-weak namagwala, Amen. anikwazi ukumela iqiniso, inina labo elikhuthaza lo moya lo wobutabane. Amen. Verse 8. Kepha amagwala Uthi uNkulunkulu amagwala abafundisi abangakwazi ukukhuluma iqiniso nabangakwazi ukumela ivangeli, nabangakholwayo nalabo abangafuni ukukholwa uNkulunkulu, nabanengekayo inengiso amadoda lalana wodwa, nababulali. nalabo abaqisa igazi. Ngifuna labo abangakholwayo kakhulu, nalabo abamagwala. Amen. Labo abamagwala ilabafundisi abavuna ubutabane. Yes, Lord. Uma uthiwa umongameli noma upresident noma ngabe ubani, uma wena uthi uyakholwa, ubiza noNkulunkulu engimbizayo, Yes, Lord. bungeke uphakamise ilungelo lokuthi amadoda lalane wodwa. Lokho umoya kaSathane. Ubutabane umoya wokungcola, umoya kaSathane, amadimoni. Amen. Angekudluke lapho. Amen. Uma ufundisa ngalezo zinto wena esontweni lakho uthi akunankinga, ugcwele itabani, Amen. Amen. ungabatshela ukuthi abaphenduke, Amen. nawe isitabane njengabo. Amen. Asinandaba angikhathalele kuthanda umuntu. Izwi laNkulunkulu liyaphila ongonaphakade, mina sengasekho sengifile. Amen. Angeke ngivuke esifogweni ngibuswa amanga umuntu ongafuni ukuthi wamele iqiniso. Amen. Ufuna ngiqamba amanga ngendalo kaNkulunkulu. Amen. Ufuna ukuthi ngiguqe phambi kwaSathane ngithi khona umuntu wesilisa omuntu wesifazane. Yes, Lord. Ngokomthetho nangokufakazi labo abanakho ukwazi akukho ukusa, Yes, Lord. baholwa umoya kaSathane. Yes, Lord. Ithini incwadi ake ngithi ngifuna incwadi le ngibizile umkhumbuze. Am I wrong? Romans chapter 1 verse 23. Gijima. Incwadi kwabaseRoma isahluko sokuqala verse 23. Nenkazimulo kaNkulunkulu engabhubhiyo. Hlehla. Verse 22. Incwadi kwabaseRoma isahluko sokuqala verse 22. Bezisho ukuthi bahlakaniphile. Wow. uNkulunkulu uyena onika ubuhlakani. uNkulunkulu uyena onika ukuqonda. uNkulunkulu uyena onika umyalo. uNkulunkulu uyena odala izulu nomhlaba. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, glory to God. Hallelujah, glory to God. Lalela. Hambe kwincwadi ya-Isaiah chapter 45. Sibheke ukuthi uNkulunkulu nezwi lakhe baphikisana yini. Sifuna ukuzwa kuyena umuntu wendaba. Hallelujah. Yes sir. Amen. Incwadi uIsaiah isahluko 45 Yes sir. kwiverse lokuqala. Usho kanje uJehova ogcotshiweyo wakhe kuKoresi. No, hambe uqala from verse 21. Hallelujah. Incwadi uIsaiah isahluko 45 from verse 21.
No, tell us from verse 19. From verse 19. Yes, sir. Angikhulumanga ekusithekeni. Ayikho into etashisiwe. uJesu Kristu ngesikhathi emi phambi kwabaFarisi nabaSadusi kanye nabafundisi abakhulu bemsola sebembophile. Wabatshela ukuthi nizongibopha nje ningibuza lemibuzo. Ayikho amanobuza abantu engibafundisa ngoba ayikho into engafundisa exesheni. Athi bafundi bakhe ke yonke into engitshela yona la ngikhuluma kubona bonke abantu bawazi. Hallelujah. Manje ke uma zonke izinto zaNkulunkulu zenziwe ekhanyeni athi uNkulunkulu wadala izwe nomhlaba wonke umuntu uyazi ukuba kubhalwe phansi eBhayibhelini ngebhalo uyasho manje kwincwadi kaIsaiah chapter 45 verse 19 uthini Angikhulumanga ekusithekeni. ayikho into efihliwe Endaweni emnyama emhlabeni. ayikho into efihliwe Engishongo enzalweni kaJakobe ukuthi ngifuneni ngeze. Mina Jehova ngikhuluma ukulunga. awuqala pha khona ishoyo ku verse 18 Hallelujah. Ngokuba usho kanje uJehova lokhu kushiwo uJehova uNkulunkulu owalidala izulu. udale ini Owalidala izulu. udale izulu OnguNkulunkulu onguNkulunkulu umJehova owadala izulu onguNkulunkulu owabumba umhlaba. wabumba ini Umhlaba wabumba umhlaba wawenza wawumisa. yes sir Ongawudalelanga ize. akawudalelanga ize Wawubumba ukuba kuhlalwe kuwo. wabumbela ukuthi kuhlalwe kuwo Uthi nginguJehova. mina nginguJehova Akakho omunye. uthini Akakho omunye. so wena ke president noma ngabe umongameli noma ngabe uminister wani uzophasisa ukuthi amadoda aganane wodwa wena uyisikhohlakali wena usebenzela usathane wena ubaba wakho usathane ngokuba uNkulunkulu ukhulumile uma nina niyamsaba uNkulunkulu uma nina niyalandela izwi nizokwenza lokho kusho uNkulunkulu ngokuba uyena odale umhlaba ukuthi abantu bahlale kuwo uthi akekho omunye uNkulunkulu ngaphandle kwakhe akekho omunye uNkulunkulu eduze kwakhe akekho omunye uNkulunkulu osemva kwakhe NginguJehova akakho omunye. akekho Angikhulumanga ekusithekeni. azange azakhuluma exesheni so umesho njalo nina niphasisa amalungelo okukhipha izisu nina niphasisa amalungelo ukuthi amadoda walalana nowodwa nesihogweni uma ningaphenduki uma ningafuni ukwamukela izwi kaNkulunkulu nonke nesihogweni inina laba elilidwa usathane meseke nithatha imfundiso yamadimoni nilethe kubantu bakaNkulunkulu ingakho usathane ngena nasemasontweni ewisa abafundisi ewisa amabandla kaNkulunkulu befundisa ngakho yonke lento lokuthi ke iNew Testament iOld Testament abanderstand ukuthi ukuthini lokho ngokuba baholo umoya ingcwele angikhathali ukuthi ngabe ubiza bani ohamba ufunda itheology ohamba ufunda esikoleni zaphesheya iBhayibheli phambi kwami nali liyangitshela ukuthi ke uNkulunkulu uyedwa Yes Lord. uyena wakhe konke Yes Lord. Amen. azange lalela hambe kwincwadi kaGenesis or before uye kwincwadi kaGenesis qhubeka Incwadi uIsaiah isahluko 45. yes sir Verse 5. yebo Mina nginguJehova. mina NginguJehova. yebo Akakho omunye ngaphandle kwami. Akakho uNkulunkulu. Ngiyakubhinqisa. Ungakangazi. Eba-ke sifuna ukuzwa ukuthi khona umuntu ongatshela uNkulunkulu hambe kwincwadi kaIsaiah chapter 40 from verse 13 sifuna ukuzwa ukuthi ukhona yini umuntu ongatshela uNkulunkulu ngobuhlakani Yes Lord. Amen. Incwadi uIsaiah isahluko 40 verse 13. Kubani oqondisile umoya kaJehova? ubani hallelujah hallelujah glory to God ubani oqondisile ubani onamandla oqondisa umoya kaJehova Wamfundisa ubani onamandla okufundisa uJehova engumluleki wakhe. ubani ongalulela uNkulunkulu umdali wezinto zonke hallelujah glory to God hallelujah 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 hallelujah
Haleluya. Ubani oqondisile umoya kaJehova? Ubani oqondisile umoya kaJehova? Wamfundisa engumluleki wakhe na? Ofundisa uJehova wabumluleki wakhe na? iBhayibheli liyabuza. President walulekana nobani waze wamqondisa? Bafundisi, nishintsha iBhayibheli lenze umathanda khuni nasenzenzo uNkulunkulu. Ubani ongakwazi ukuthi akhansele uNkulunkulu? Wamfundisa indlela yokwahlulela, wamnika ukwazi. Ubani? Nina nishintsha iBhayibheli. Nina abantu ababusizwe. Wamazisa indlela yokuqonda na? Nina abantu abaholizwe iloko nithi niyakholwa uNkulunkulu lokhu uNkulunkulu lokhuya. Kodwa ke nenza izinto eziphambene nezwi kaNkulunkulu. Lisho uNkulunkulu akekho umuntu onelungelo lokuchitha igazi engekaqala. Kodwa nina nika abantu abalungelo ukubakhipha izisi njengoba nibanika abakhonda umuntu balale bengashadile. Nikhulisa umoya ofebe. Njengoba ninika abantu abalungelo ukuthi badoda alala wodwa. Ekubeni iBhayibheli lelo sifundayo lithi ke amadoda alala wodwa awavumelekile emzimbeni kaNkulunkulu. Yes Lord. Lo mhlaba losiphila kuwona kaNkulunkulu. Amen. Izwi esiphila ngalo elikaNkulunkulu. Amen. Uma nina nifundisa ngento ephambene nentando kaNkulunkulu, nina nisebenzela uSathane. Ningabakayihlo. Nina nisebenzela uSathane namadimoni. Yes Lord. Nifuna izwi likaJesu Kristu, nikhishwe amadimoni. Yes Lord. Akekho umuntu ozobona izulu. Amen. Noma uzoza ke kuNkulunkulu engahambanga ngoKristu. Amen. Bheka izizwe zinjengethonsi kwasesitsheni. Zonke izizwe zifana nento engekho, zifana nexonsi lamanzi kuNkulunkulu. Zibalwa njengothuli. Zifana nani? Zibalwa njengothuli. Zifana nothuli. Do you understand? Hallelujah. uNkulunkulu hambe kwincwadi Genesis chapter 1. Incwadi uGenesis. Yes sir. Isahluko sokuqala. Yebo. Ivesi lokuqala. Yebo. Ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Umhlaba wawuyihlane elingenalutho. Kwakungubumnyama phezukothwa. uNkulunkulu wadala yini? uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Umhlaba wawuyihlane elingenalutho. Kwakungubumnyama phezukothwa. Kepha umoya kaNkulunkulu wehla wenyuka phezu kwamanzi. Right. uNkulunkulu Wait. uNkulunkulu emva kwalokho kuncwadi chapter 2 ya Genesis ungiphe verse 23. Noma starting from verse 22. Hallelujah. uJehova uNkulunkulu wakha owesifazane ngobambo abeluthathile kumuntu. No, akukho lebhale khona ukuthi uNkulunkulu wakha ubambo, wakha umuntu osilisa ngobambo lo adethethe komunye umuntu. uJehova uNkulunkulu wakha owesifazane ngobambo abeluthathile kumuntu. Wasethini emva kwalokho? Wamyisa kumuntu. Yebo. Wayesethi umuntu lo useyithambo lamathambo ami nenyama yenyama yami. Uyakubizwa ngokuthi indodakazi ngokuba uthathwe endodeni. 2 wezinto ezakhiwe. Umuntu wesilisa. Amen. Nomuntu wesifazane. Amen. So uma uzoqhamuka wena nokuthi ke uzizwa njengomuntu wesilisa, umuntu wesifazane, unomoya obuyaluyalu, unomoya wokuduka, unomoya wamadimoni, unomoya wokulahleka. Wena umuntu wesifazane, uma uyindoda, uzipenda, ufaka inwele, ufaka nengubo umuntu wesifazane. Hambe kwincwadi ya Deuteronomy chapter 22 verse 5. Ngalokho indoda iyakushiya uyise nonina inamathele kumkayo. Ngokuba uNkulunkulu udale indoda wasekhipha kuyona ubambo wakho umuntu wesifazane wathi uAdam uNkulunkulu wasethi uAdam ke lona ke uba ke indodakazi ngokuba ukhishwe endodeni Yes Lord. kuyoba ke ithambo lamathambo ami
wayesethi ke uNkulunkulu ke ngakho ngalokho ke umuntu wesilisa uyoshiya uyise nonina abe namanye anamathele kumkakhe anamathele akuthiwa ukuthi amadoda ayonamathelana bayakuba nyamanye akhiwongo ukuthi amadoda azonamathelana haleluya thiwa umuntu wesilisa uyosuka anamathele kumkakhe babe nyamanye haleluya amen babehambaze ke bobabili uAdam nomkakhe hamba uAdam nomkakhe hambe kwincwadi Deuteronomy haleluya 22:5 incwadi uDeuteronomy isahluko 22 ivesi lesihlanu owesifazane makangagqoki okwendoda owesifazane akufanele agqokise okwesilisa nendoda mayingembathi ingubo yowesifazane ngokuba nendoda akufanele yembathe okwesifazane ngokuba yini ngokuba yilowo nalowo ngokuba yilowo nalowo owenza leso senzo uyisinengiso kuJehova uNkulunkulu wakho uyisinengiso kuJehova uNkulunkulu wakho isinengiso yihlazo amanyala inkohlakalo into engcolile into futhi engavumelekile so uzongitshela ukuthi wena uvumelana nokuthi amadoda lalana wodwa uzongitshela ukuthi mina angibize indoda ngomuntu wesifazane should mina ngixoke ngiphiqiphiqi should mina uNkulunkulu angikholelwa kuyena ngikholelwa umuntu ngitshela kahle ukubhala ukuthi ke ngingasaba umuntu into ezobhubha ozothi mase bulela inyama yami akube ukuthi ukuqedile kuphela kodwa ke ngingahloniphi uNkulunkulu okwazi ke ukuthi ke abulala inyama aphinde angifake esihogweni haleluya ngokuba ke ni weak yes lord unembeza wena ushile amen ingakho nginenkinga ukuthi ke ni promote indaba yokuthi amadoda lalana wodwa izingane zibe yitabane izingane zilale zingashadile zibe yifebe ingakho nani ngamazi uNkulunkulu animazi uNkulunkulu lalela kwincwadi yaseRoma bese ngawuqedi ngayo chapter 1 verse 23 from verse 22 bezisho ukuba bahlakaniphile ngokuba bazitshela ukuthi bahlakaniphile incwadi kaIsaya sitshela iyabuza ukuthi ubani ongakwazi ukuthi ke anike imiyalo uNkulunkulu ubani onganika uNkulunkulu ukuhlakanipha ebesitshela kahle ukuthi udale izulu nomhlaba incwadi kwabaseRoma isahluko sokuqala so ngokuba bafuni ukulalela bazitshela ukuthini bezisho ukuthi bahlakaniphile bezitshela uzitshela into engekho baba yiziwula abantu bathi ke umuntu muhle ngoba naku efake ingubo etight efake nenwele zokufakelwa wapenda ubuso kodwa ke kuyena kugcwele yonke imimoya yemadimoni yobufebe yenganuko bezisho ukuthi bahlakaniphile baba yiziwula manje bese bona abafana bemisa bemshayela amakhwele emgaqweni azitshele ukuthi muhle ngenxa lezinto esihlobise ngazo umfana asebenze afundele ukuthi asebenze abe nemoto agqoke kahle amantombazane bejika naye bese yazitshela ukuthi uNtswempu uyadlisa incwadi kwabaseRoma isahluko sokuqala bezitshela ukuthi bahlakaniphile bezitshela yes lord khona umehluko phakathi kokuthi uhlakaniphile nokuzitshela amen verse 21 and uNkulunkulu uyasitshela kahle ukuthi imicabango yami akuyona imicabango yenu izindlela zami zingaphezulu kwendlela zenu ngokuba kuthe bemazi uNkulunkulu kabamdumisanga bathe bemazi uNkulunkulu abafunanga ukumdumisa kabambonganga njengoNkulunkulu abafuni ukumbonga njengoNkulunkulu kodwa balutheka kepha bazitshela ukuthi bahlakaniphile base bayalutheka ekuzindleni kwabo
emzindlweni imizindlo yabo imicabango le abazitshela ngayo ukuthi bahlakaniphile iyona le benza balahleke baphume ekholweni nokuthi badumise uNkulunkulu ngokuba ke imicabango yabo iyo mcabango leyo imicabango iqhamuka kusathane uma unemicabango ephambene nento ebhole phansi eBhayibhelini hallelujah glory to God amademoni ayacontrola ayajikisa abhekisa ngapha nangapha akubambe ngamatomu njengomuntu ogibela ihashi yabona umuntu ogibela ihashi uyalicontrola liya lefuna ngakhona uma ufuna ligijime uyalishaya uma ufuna lime ulidonsa ngamatomu uma ufuna lijike lengaka right uyalidonsa ngaka right lijike lengaka right uma ufuna lime uyalibamba ngamatomu amabili awasondeza esifubeni sakhe lime ihashi nomuntu onamademoni ke unjalo wenza intando kaSathane uSathane uma ethi samsophuza uyasukuma usheshe noma uthi ubuye emsebenzini ukhathele ugijima kabi uSathane methi asibheme uyathatha ugwayo ubheme amademoni methi ke asambe sawufeba uyagijima methi ke asizenze sibe bahle namhlanje bese emva kwalokho uthatha i-makeup uzigcobe uyazinqaba uyampheka uNkulunkulu inhliziyo yabo engaqondiyo yabamnyama ngokuba lenhliziyo zenu nalemdlinzi enayo nongaqondi kwenu zaphenduka inhliziyo zenu ade khona ukukhanya kwase kuba njani kwabamnyama angeke kuze kube khona ubumnyama ngazange kube khona ukukhanya angeke kuze kube khona ukukhanya ngaze kube khona ubumnyama bezisho ukuthi bahlakaniphile bezitshela hallelujah glory to God ukuthi basile bahlakaniphile bawongqesta baba yiziwula baphenduka izilima baphenduka iziwula isiwula umuntu ongazilutho kodwa ebezitshela ukuthi uyazi kodwa akazilutho lowo isiwula umuntu onenkani ophika enkanini yakhe uphika ngenkani yemicabango yakhe engcolile hallelujah glory to God you understand uNkulunkulu ngeke azakhuluma into eqeda kuphikisa yena akasoze lalela Hambe kwincwadi uyibambe hambe kwincwadi yaNumeri 19:23 sibheke ukuthi uNkulunkulu uyaziphikisa yini gijima Numeri 19:23 yebo baba gijima incwadi uNumeri isahluko 19 verse 22 23:19 sorry gijima isahluko 23 verse 19 yes sir ifundeka kanje uNkulunkulu akasiye umuntu ukuba aqambe amanga yayizwa lonto leyo ngifuna lo uqedile ngifuna ukufakaza ngeBhayibheli ithi iBhayibheli uNkulunkulu akasiye yini umuntu akasiye umuntu ukuba aqambe amanga kusho ukuthi umuntu khona amanga kuyena kusho ukuthi umuntu khona amanga kuyena yayizwa indaba hallelujah manje na uNkulunkulu akakwazi ukukhuluma into aphinda asiphikise yes Lord and futhi enye incwadi yaseRoma chapter 3 verse 4 incwadi kwabaseRoma isahluko sesithathu qala verse 3 ivesi lesithathu kunjalo pho uma abanye bengakholwanga ukukholwa kwabo kuyakwenza ize ukukholwa kukaNkulunkulu na asike sizwe ukuthi uNkulunkulu uyaqamba namanga khana kanye kepha makube ngukuthi uNkulunkulu uqinisile makube ukuthini uNkulunkulu uqinisile kepha wonke umuntu ungumqambi manga enye incwadi le efakazayo ukuthi uNkulunkulu akaqambi manga ezonto le sithe uma bekhuluma izinto ezibambene neBhayibheli ngokusemthethweni nobufakazi labo akukho kusakona so ngenxa yokufuna ukuzithoba phambi kwaNkulunkulu yes Lord bezisho ukuthi bahlakaniphile bezitshela ukuthi basile baba iziwula baphenduka izilima uma wena uphikisana nezwi kaNkulunkulu wisilima wisiwula ngoba egcineni uNkulunkulu uyakuvezela ukuthi uhlakaniphile akasho yini ukuthi wonke amadoda azoguqa kuKristu
Mase bayakhuluma ngemilomo yabo bavume ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Zonke izizwe Nenkazimulo kaNkulunkulu ongabhubhiyo bayiguqula ifane nemfanekiso yomuntu obhubhayo. bathatha inkazimulo kaNkulunkulu ongabhubhiyo bazakhela izithombe zoJesu abalenge ephambanweni, bazakhela izithombe zoJesu abalenga ezithombeni zabo ezindlini, bazakhela amarosali, bazakhela izithombe ezibaziwe, basebenzakhela bathatha izithombe zabantu abaphila emhlabeni bathi ke uNkulunkulu noma uJesu Kristu. bayiguqula ifane nemfanekiso yomuntu Bathatha amagolide bakhe bashape ngomsebenzi ezandla zabo bakhe bathi ke lobo uNkulunkulu babo nezinyoni izilwane lezi ezibhubhayo nezilwane ezinwabuzelayo izilwane lezi ezibhubhayo ezine nezinwabuzelayo. Amen. izilwane lezo ezinezinyawo ezine nezinwabuzelayo. Ngalokho uNkulunkulu wabanikela ezinkanukweni zezinhliziyo zabo. ngenxa yokuthi nina nifuni ukwamukela iqiniso, Kukho ukungcola ngenxa yokuthi nina nifuni ukwamukela iqiniso, uNkulunkulu wakunikela, unikeliwe ekutheni ube yilesilimo isona. bahlazisane imizimba yabo. Bahlazisana imizimba yabo kusho khona okulandelayo. Uma uhlazisa umzimba wakho khona okwenzayo okungcolile. Ngokuba yini benzani ngokwalokho? Behlazisa imizimba yabo benzani? Baguqule iqiniso likaNkulunkulu. Baphendula iqiniso likaNkulunkulu. Balenza amanga. Baguqula iqiniso likaNkulunkulu balenzani? Amanga. Izikhohlakali. Yes, Lord. Abenzi bezinengiso. Abaholwa yimidlinzo nemicabango yabengcolile. Amen. Abenzi bezinengiso izikhohlakali. Amadodana kaSathane namadodakazi kaSathane. Amen. Baguqule iqiniso likaNkulunkulu balenza amanga. uNkulunkulu odale konke wakubeka kwasobala uyasho ukuthi ayikho into ayikhuluma ekuqasheni konke kuphambi kwethu. Bahlonipha bakhonza okudaliweyo kunomdali ongobongekayo. Basaba abafundisi babo ngaphezu kaNkulunkulu, abafundisi babo basaba abantu ngaphezu kaNkulunkulu. Bakhonza okudaliweyo kunomdali Bakhonza oBuddha, bakhonza izilwane, Amen. bakhonza izithombe, bakhonza izithixo, bakhonza oShembe, bakhonza oPopu, bakhonza oMaria. Amen. Bathandaza koMaria. Ongobongekayo kuze kube phakade. Amen. Lo uyena odale konke abamnika udumo elimfanele. Ngenxa yalokho Ngenxa yalokho wabanikela. uNkulunkulu wabanikela Ngenxa angafuni ukuthi ke nina nivume yena njengomnini mandla onke, njengoNkulunkulu ophethe konke emhlabeni. Wanikela ekuhekeni. okuyihlazo Wanikela ekuhekeni okuyihlazo. Lapho benzani? ngokuba abesifazane Labesifazane babo baguqula ukwenza kwemvelo. Uguqula ukwenza okwemvelo okusho ukuthi ke lokhu uNkulunkulu abekudalele kona awusakwenzi. Sowenza wena lokhu uNkulunkulu angashonga ukuthi kwenze. Amen. Uguqula ke okwemvelo. Amen. Ngokunjalo nabesilisa bayeka ukwenza kwemvelo kowesifazane. Njengoba namadoda engasafuni ukulala nabantu besifazane, amadoda esibiza ngabantu besifazane bathuka uNkulunkulu. And upresident noma ngabe umongameli noma ngabe ubani obusayo noholayo nowaqhamuka naloko ukuthi ke amadoda walalana wodwa, lokho uthuka uNkulunkulu. Basha ngokukhanukelana. Benzani? Basha ngokukhanukelana. Yingakho besukelana uhamba emgaqweni uyadlula indoda izokubuka izoshinela hi izathi umuntu wesifazane. Abesilisa benza okuyichilo. Yingakho ithi indoda ke angayibizi ngosel, ngibize ngomem. Basha ngokukhanukelana. Ngokuba ke uSathane wayibusa le ndoda le. Abesilisa benza okuyichilo. Amadoda enza ini? Benza okuyichilo kwabesilisa. Ukulala nomuntu wesilisa nomunye umuntu wesilisa, umuntu wesilisa, lokho kuyichilo, ungamanyala, kuyisinengiso, kuyinkohlakalo.
bezitholela umvuzo ofanele ukuduka kwabo. Udukile. Yes, Lord. Bazitholela umvuzo Lithi ofanele. iBhayibheli lidukile. Yes, Lord. Lahlekile. Amen. Nenza ke okuphambene nentando kaNkulunkulu. Nithatha iqiniso kaNkulunkulu neliphendula nilenza amanga. Nenza ichilo. Amen. Njengalokho bengakunakanga ukumazi uNkulunkulu. Njengoba bengafuni ukwenzani? Njengalokho bengakunakanga ukumazi uNkulunkulu. uNkulunkulu wabanikela engqondweni yokunganaki, ukwenza okungafanele. Ukunganaki. Ukwenza. Wenza intando yakho. Yes, Lord. Awenzi intando kaNkulunkulu. Yes, Lord. Wenza ukukhohlakala. Awuhambi ngemiyalo kaNkulunkulu. So noma ngabe siphi isitabane esithi yakholwa sona sikhonza uJesu Kristu, kodwa ke sibe sisitabane sihlele etabaneni sihlala namanye amadoda. uNkulunkulu wabanikela engqondweni yokunganaki, Wena ukhonza uSathane, okungafanele. awukhonza uNkulunkulu, awukhonza uJesu Kristu wena. Uyindodana kaSathane. Ngoba uNkulunkulu ukhuluma kusobala ukuthi ke udaleke undoda nomuntu wesilisa. Begcwele konke ukungalungi, Begcwele bonke ungalungi. nokonakala, Begcwele ini? nokonakala. Nonakele. Likhohlakele, likhohlakala, iqembu lekhohlakala. Begcwele konke ukungalungi, Begcwele konke ukonakala. nokonakala, Khohlakala. nesangabe, Nesangabe ukhanukelana. nobubi, Yini? nobubi. Ububi. Ububi. Begcwele umhawu, Nomona wembusa. nokubulala, Nokuthi uma uzole message le izokucasula, uzomnyanya, nokuphikisana, ngoba uzofuna uzomphikisa, ufuna uzolalela, uzoza la kumina umuntu ngelukuluku. Nenkosi- Angitshela ukuthi nginelungelo. Unelungelo kubaba kuSathane. nenkohliso. uNkulunkulu ngoba ukhohlisiwe. uNkulunkulu awunalo ilungelo. uNkulunkulu onika amalungelo abantu. Ukunika ilungelo ukuthi ube indoda. Ngoba wena uyindoda, wakwenza wayindoda. Ukunika ilungelo ukuthi umuntu wesifazane kuba umuntu wesifazane. Nobuqili, Lento yeni ukuthi ke nifuna ukuba abantu besilisa, nina nabantu besifazane, nina abantu besilisa nifuna ukuba abantu besifazane, nibe nabantu besilisa. Lokho akukho, akusoze futhi kwaba khona. Ungakwenza emhlabeni, kodwa kuzophelela emhlabeni. Ezulwini wena uzolithetha libomvu. Uyesihogweni wena. Uma ungaphenduki, uma ungavumi ukuthi uJesu Kristu inkosi nomsindisi, uyeke lokufeba kwakho akuyongifebe. Isinengiso, uyeke lesinengiso senzayo. nokuhleba, beyizinyevunyevu nabazonda uNkulunkulu. Bazonda bani? Beyizinyevunyevu nabazonda uNkulunkulu. Bengifuna ukubuza, why nimzonda kanje uNkulunkulu? Nithi niyamthanda ngemlomo yenu, kodwa izenzo zenu ziyamphika. Why nimzonda uNkulunkulu? Why? Yini anenze yona uNkulunkulu ukuze nizinikele ekukhohlakaleni okungaka? Noma nithi ke, oh my God, oh my gosh, oh my God, oh my gosh, nikhuluma into engekho, nimzonda uNkulunkulu. Nithukisiwe, nilahlekile. Hambe lapha kwincwadi yaseKorinte. No, qedela incwadi bese siya kwincwadi yaseKorinte. Sifike vala ngayo. Beyizinyevunyevu Yebo. nabazonda uNkulunkulu. Bazonda uNkulunkulu. Nezindlova, Izindlova banolaka. nabazindlayo, Banemicabango emibi, imihlinzo yabo mibi. nabazigabisayo, Bayathanda ukuziqhakambisa njengoba beziveza engazi kuba amantombazane, umoya lowo waJezebel okumadoda, ukuthi amadoda azenze abantu besifazane, azabe ngawo wonke indlela ukuthi enze inkohlakalo ukuze abonakale njengomuntu wesifazane. Lalela, ngisho ungahamba uyosika isiso sakho sangasese, but kwi-ID yakho nasezulwini uregistiwe wena njengomuntu wesilisa. Lemhlabeni ungabakhohlisa abantu. nabaqambi bokubi. Benza izinto ezimbi kona lokho ukuthi usike isiso sakho sangasese. Uhambe uyofaka i-makeup ka-Instagram nako-TikTok, ama-devices kaSathane lawo. Izinto ezithunyelwe uSathane ukuthi ezolahlekisa abantu. Nabangalaleli abazali. Yayizwa loo nto le. Umzali wakhe akayifuni indaba ukuthi ubisitabane. Lokho nithi abazali abafuni ukuthi baketchup nesitayela nempilo ephilwayo esimanje manje. Ayike impilo esimanje manje. Nabangenangqondo. Ayizwa ithini incwadi? Nabangenangqondo. Yabona lento ukuthi awunangqondo. Lento ichaza ukuthi wena konke okwenzayo ukhonza uSathane. uSathane uphila engqondweni yakho.
wena isitshela ukuthi wena ufuna ukwenza lezi zinto ozenzayo kanti amadimoni abusayo ubuso amadimoni lamadimoni esiwabizayo egawini likaJesu Kristu ukuthi awakubopha imoya emibi silahlela olwandle ukuthi ihambe yolinda ejuleni kolwandle ilinde isikhathi esifanele ngegama likaJesu Kristu. nabangathembeki Ungamthemba kanjani umuntu ongenangqondo? Umthemba kanjani umuntu ongenangqondo? nabangenalo uthando Alukho uthando ngoba abamthandi uNkulunkulu. Ngeke unkele ukuthanda omunye umuntu ufuna ukuthanda abantu ukuthanda abanye abantu ukuthi wena isitabane kodwa manje awumthandi uNkulunkulu wena unalo uthando wena. Ingakho umhleba ukhuluma ngayo ngazi ukuthi wena ke umuhle emehlweni abantu. Mina ngeke ngikuhlebe mina. Ngizokutshela up front face to face. Ukuthi ngeke ngiguqele uSathane mina. uNkulunkulu udale indoda wadala umuntu wesilisa and kumkanjalo angeke kuze kujike uma kukhona umuntu noma ngabe ubani othi yena angakubhekapha ngeBhayibheli ukuthi uNkulunkulu mhlawumbe khona la khona aqamba khona amanga sicelele lethi iBhayibheli lo Bhayibheli kufanele kube iBhayibheli elingcwele. Ngalethi iBhayibheli eliqanjwe umuntu ngamadimoni abantu bagcoka amadimoni basihlashela izinto zamadimoni bafuna siguqe kuSathane izinto zamadimoni. never amen nabangenasihawu abathi besazi isimo sokulunga sikaNkulunkulu bayasazi kahle kamhlophe isimo sikaNkulunkulu sokulunga. abathi besazi isimo sokulunga sikaNkulunkulu Bayasazi kahle kamhlophe sokuthi abenza okunjalo haleluya haleluya bafanele haleluya glory to God haleluya ukuthi abenza okunjalo bafanele ukufa. yilabo abasupporta labantu abayitabane nani nifana nabo abenzi lokhu kuphela kodwa babuye bavumelane nabakwenzayo. yilowo osizakala nosupporta lento enziwa yitabane. Haleluya haleluya akenzi amen lo owenza lokho kuphela kodwa babuye bavumelane bavumelana nesenzo sokuthi abantu bakhiphe izisu. amen Naye uyabalwa noma ngabe udokotela umama okhipha isisu necala okukhona ovumelana naloso senzo leso. nabangane nezitabane haleluya Umngane wezitabane babo ku TV haleluya uyajabula wabuxoxa ngezitabane ovumelana posta ku nabakwenzayo. status sakho ngezitabane wenza amahlaya ngezitabane uyapromote umoya wamadimoni nawe uyefana nabo nawe unecala ufanele ukufa njengabo. abathi besazi isimo sokulunga sikaNkulunkulu Abathi besazi isimo sokulunga kwaNkulunkulu sokuthi abenza okunjalo bafanele ukufa. bafanele ukufa. Lalela ngomthetho omdala okuthiwa bagxotshwe ngamatshe. Manje kuthiwa nikufanele ukufa kodwa ke nifele vele ezonweni zenu nibanjiwe imoya kaSathane and ngalokho nje esihogweni uma nifika esihogweni niyobe senihlushwa ngemisebenzi yenu niyolithetha libomvu. abenzi lokhu kuphela kodwa babuye Bonke bavumelane abantu abavumelana nalezi zinto lezi zokukhohlakala ukhipha izisu ukufeba amadoda lana kodwa izitabane bonke bafanele ukufa. Lokho kufa kuphakade okuthakala esihogweni. Incwadi yaseKorinte yesibili chapter 4 haleluya incwadi yesibili kwabaseKorinte isahluko sesine from verse 1 ivesi lokuqala. yebo ngakho lokhu sinaleyo nkonzo ngakho ngale nkonzo le ngakho lokhu sinaleyo nkonzo njengokuba sawuhawukelwa asidangali. sinikiwe umusa. Yes Lord yes Lord Sinikiwe umusa and asijiki. yes Lord Asishoni ngakwesokudla noma ngakwesokhohlo. Samba sifondile ngemfundiso engcwele. amen kodwa sizilahlile izinto ezifihliweyo Lezi zinto lezi ezingcwele ezifihliweyo emehlweni zehlazo lezi zinto ekhulunywa ngazo ngale siyazilahla. Funeka na uyilahle leyo nto leyo. Funeka uphume kulomoya wenkohliso. yes Lord kodwa sizilahlile izinto ezifihliweyo zehlazo asihambi ngobuqili. Asihambi ngani? Asihambi ngobuqili. Asiliphambanisi izwi likaNkulunkulu. Asiphambanisi izwi likaNkulunkulu yakithi. Sishumela into ebhalwe phansi. Asihambi ngobuqili. Uqili asibheke ukuthi uqili buqhamukaphi.
hambe kwincwadi yeGenesis chapter 3 from verse 1. Sifuna ukuzwa ukuthi ke ubuqili buqhamukaphi. Inyoka, hallelujah, hallelujah, inyoka. incwadi uGenesis isahluko sesithathu Yes, sir. ivesi lokuqala. Yebo. Inyoka yayinobuqili kunazo zonke izilwane Sathane zasendle, unobuqili kunazo zonke izilwane zasendle abezenzile Umuntu. uJehova uNkulunkulu. umuntu wakhiwe uNkulunkulu. Yes, Lord. Zonke izilwane zakhiwe uNkulunkulu. Yes, Lord. Zikuphi? Zisendle. Amen. Khona isilwane esinobuqili ngaphezulu kwazo zonke. Izilwane abezenzile Hallelujah. uJehova uNkulunkulu. You understand? So manje na kuyasitshela incwadi ukuthi ke Ubuqili buvelaphi? ubuqili buqhamuka kuphi? Hallelujah. Nawe uma ucela ubuqili nomoya wenkohliso nomoya wamanga nomoya wokuduka nokudukisa nokudukiswa, Amen. unomoya wobuqili Amen. qhamuka kuphi enyokeni usathane? Amen. Inkebi endala. Yes, Lord. Kodwa sizilahlile izinto ezifihliweyo zehlazo. Sizilahlile izinto ezifihliweyo Zehlazo. zehlazo. Asihambi ngobuqili, Asihambi ngani? ngobuqili. Asiliphambanisi izwi likaNkulunkulu. Kepha ngokuveza obala iqiniso. Sizincoma kunembeza wabantu bonke phambi kukaNkulunkulu. You understand? Yes, Lord. Qhubeka. Kepha uma ivangeli lethu lifihlakele kwabalahlwayo. Uma levangeli imfihlakalo kuwena, ingokuba wena uyalahlwa. Yes, Lord. Ngokuba uJesu Kristu izimvu zami ziyalazi Yes, Lord. izwi lami and ziyangilandela. Zizwa izwi likamelusi. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Kepha uma ivangeli lethu lifihlakele kwabalahlwayo. Lifihlakele kulabo abalashwayo. Okukubona Yebo. abangakholwa uNkulunkulu. Abangafuni ukukholwa ubani? No, uNkulunkulu. abafuni ukukholwa umhlengi. Abangakholwa uNkulunkulu walelizwe. No, abafuni ukukholwa umpostoli Paul. Abangakholwa uNkulunkulu walelizwe. uNkulunkulu Walelizwe. izindaba. Ngeke ungitshele lutho. Akumele ubhale iBhayibheli. iBhayibheli libhalwe umoya kaNkulunkulu. Amen. Owabapostoli nakubaprofeti bakhe ofuna ukwazi. So, njengoba ke ibhali khona, yena konke ukwakhile ngentando yakhe. Uma wena unyanya noma ke uba nolaka, ucasuka, ufeze inkanuko zikababa wakho uSathane, angeke ngize ngikublame ukuba ke lokhu kufihlakele kuwena. Lokhu akunikiwe kuwena ngoba ulahliwe ngoba ufuna ukukholwa, awufuni ukuzithoba. Okukubona abangakholwa uNkulunkulu walelizwe uphuphuthekisile ingqondo yabo. Izolondo le. Ukuze kungasi kubo. Ukuze kungazukuba khona ukusa kinina ngokuba nihamba ngemidlinzo yenu, nihamba ngenhliziyo zenu, anifuni ukuhamba ngomoya oyingcwele. Ukuze kungasi kubo ukukhanya kwevangeli. Ukuze ukukhanya kwevangeli kuhlale kungakhanyi kunina. Nenkazimulo kaKristu. Nenkazimulo nokukhanya kaKristu. Ongumfanekiso kaNkulunkulu. Uyini? Ongumfanekiso kaNkulunkulu. Akushiwo ukuthi umfanekiso wesithixo. Ongumfanekiso kaNkulunkulu. Akushiwo ukuthi umfanekiso wesithombe esikodongeni. Ongumfanekiso Akushiwo kaNkulunkulu. ukuthi umfanekiso womuntu omnyama. Ongumfanekiso kaNkulunkulu. Akushiwo ukuthi umfanekiso womlungu. Ongumfanekiso kaNkulunkulu. Akushiwo ukuthi umfanekiso wendlovu. Ongumfanekiso kaNkulunkulu. Akushiwo ukuthi umfanekiso wenkomo. Ongumfanekiso kaNkulunkulu. Akekho osekabona uNkulunkulu waphila ngaphandle kwaJesu Kristu. Yes, Lord. Osezulwini. Amen. So, lokhu kufihliwe kuwena ngokuba yini? Ngokuba sizishumayeli thina. Asishumayeli thina. Kodwa sishumayela uKristu Jesu. Sishumayela uKristu Jesu. Eyinkosi. Eyinkosi. Nokuthi siyizikhonzi zenu ngenxa kaJesu. Thina sishumayela levangeli. Sikhonze nina. Amen. Ngenxa kaJesu. UJesu ulethe umusa nothando. Amen. Uma kuthiwa siyizikhonzi, akushiwo ukuthi ke sithandaza nina, sithandaza uNkulunkulu. Yes, Lord. Thina sikhonze nina ngevangeli esinikiwe esibhalwe phansi. Amen. Siyizikhonzi zenu
silikhonza ngoba yini uNkulunkulu usithandile. ngokuba sizishumayeli thina Asishuma akumina ukushumayelayo ukishumayela ukuthi ngifuna kwenzakaleni emhlabeni. kodwa sishumayela uKristu Jesu Kepha sishumayela ivangeli likaKristu. Eyinkosi. Uma wena ungafuni levangeli, wena ukaSathane, eyinkosi wena ubaba wakho uSathane, Yes Lord ugcwalisile ngemfundiso yamadimoni. Yes Lord So anginakho mina ukuthi ngizolwa nawe, angilwi nawe. Ngina nale moya egcwele kuwena, ugcwele imoya yamadimoni, ugcwele imoya kaSathane. Yes Lord So uma wena ke uzimisele ngokusindiswa, uzimisele ngokwamukela uJesu Kristu njengenkosi nomsindisi. Uma wena ufuna ukubonana noNkulunkulu ngosuku lokugcina, Amen amukela uJesu, vula inhliziyo yakho ngothando. Amen ngokuba uNkulunkulu wathi akuvele ukukhanya ebumnyameni Ngokuba wena usabumnyameni, uNkulunkulu wathini? akuvele ukukhanya ebumnyameni kukhanye So silethe ukukhanya kuKristu. nguyena owakhanyisa ezinhlizweni zethu ukuba kukhanye ukwazi inkazimulo kaNkulunkulu ebusweni bukaKristu. Inkazimulo kaNkulunkulu eyayisebusweni bukaKristu. So imisebenzi kaKristu wayenza ngentando kaNkulunkulu, ngokuba umoya ingcwele wayewunikiwe yena Yes Lord ukuthi enze intando kaNkulunkulu. Njengoba ke uNkulunkulu wayephila kuyena, Yes Lord uthi mina noBaba simunye, ayikho into engenza engizenzela mina. Amen Amen Ukhazimlisa uNkulunkulu ngemisebenzi yakhe. Amen Nawe unikiwe isikhathi manje Yes Lord ukuthi wamukele ukukhanya, Amen ushinda bokuba isitabane, Amen ushinda bayokuba isifebe, uzisole ngokukhipha izisu. Yes Lord Yes Lord Amen Uye ukulala amanye amantombazane ube inkonkoni. Amen Akekho umuntu onelungelo eliphambene nelungelo kaNkulunkulu. Lelo lungelo lelo liqhamuka kuSathane. Amen Act 2:38. Hallelujah Incwadi yezenzo isahluko sesibili verse 38 uPetru wayesethi phendukani Wonke umuntu kumele ukuphenduka kwisono sakhe, kumele ukuphenduka. yilowo nalowo abhaphathizwe Wonke umuntu ufuneka aphenduke, abhaphathiswe. egameni likaJesu Kristu Linye igama lokubhaphathiswa likaJesu Kristu. kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Yonke imibhalo yabantu ababhaphathiswa kwi-New Testament ekhulu ababhaphathiswa kusukela kulesigaba lesi manje njengoba le ncwadi ikhuluma, baqala la ukubhaphathiswa abantu abawu-3000 egameni likaJesu babhaphathiswa Kristu egameni likaJesu Kristu. kukho ukuthethelelwa Kusukela kwezono kuleso zenu. sikhathi kuze kube namhlanje wonke umuntu ubhaphathiswa egameni likaJesu Kristu khona niyakwamukeliswa ukuze amukeliswe isiphiwo sikamoya oyingcwele. ngokuba uJesu Kristu oyilethele leso siphiwo. Uyena ozofundisa abantu ukuthi samukelwa kanjani isiphiwo sikamoya oyingcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu, Ngokuba lesithembiso sifika noJesu Kristu esethu nabantwana bethu, esabo bonke esabo abakude, bonke abakude. bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Uma ukuthi wena impela ufuna ukusindiswa ufuna esihogweni, ngoba phela abanye bazinikelile kuSathane ngithi, abanye bafuna ukuphenduka babanjwe ngamimoya yamadimoni. Ingakho sithi ke egameni likaJesu Kristu ukhululiwe uma uzinikela uvula inhliziyo yakho ukuthi wena uJesu Kristu uyamvuma njengenkosi nomsindisi, uhlale kuyena, uphume kuyona yonke imisebenzi yokungcola. Izinto enzenzayo eziyichile enzenze ubumnyameni uNkulunkulu uyazazi, ukunikelile kuzona lezo ngoba ngifuna ukuzwa. Manje naye kuyakhuthuza ukuthi wena usanikiwe isikhathi somusa ukuthi uphenduke ezonweni zakho. Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Zisindiseni, Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. amen. Hallelujah. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu onamandla, siyakubonga wena. Siyalibonga izwi lakho Nkosi. Siyayibopha Nkosi yonke imoya engafakazi ukuthi wena Nkosi uJesu inkosi nomsindisi. Sivula ukuqonda Baba kubo bonke abantu, izwi lakho Baba lilethe ukuqonda kuwo wonke amadlebe alizwayo njengamanje. Phulukisa Nkosi leyo moya ulethe ukuqonda kukhanye ubukhanya ebumnyameni engqondweni yabo.
kuze Nkosi basindiswe bahambe ngendlela yokuphila ngoba wena uyindlela uyiqiniso ukuphila empilweni zethu. Siyalibonga baba izwi lakho ukuthi lithembekile makube yilo wonke ilizwi ngazo zonke indlebe ezilizwayo lelizwi njengamanje wena uyizuze Nkosi ulethe ukukhanya baphenduke Nkosi sebezwile lentshumayelo baphenduke baba kuze bezobhabhadiswa egameni leNkosi yethu Jesu Kristu bathethelelwe Nkosi izono ubagcwalise nangesiphiwo sikaMoya oNgcwele. Siyakubonga Nkosi wena ungumnini mandla onke mayenziwe intando yakho Nkosi wena uyisiqalo ungumqali nomphelelisi empilweni zethu. Siyalibonga izwi lakho baba lithembekile linamandla kusukela ekuqaleni komhlaba namanje lisanamandla baba. Lawo mandla lalowaphethe ekuqaleni begijima baba abaprofeti lisanamandla nakulesikhathi samanje endlebeni zabo bonke abantu naseyinhlizweni zethu ngoba wena Moya oNgcwele wenza intando yakho empilweni zethu kuze kube phakade egameni leNkosi yethu Jesu Kristu manje naphakade. Amen. Sibonge bazalwane umusa weNkosi nothando kaNkulunkulu noMoya oNgcwele ngamandla kaJesu Kristu nenkazimulo kaNkulunkulu ebusweni kaJesu Kristu. Sithi-ke kulabo abafuna ukubhabhathiswa Hallelujah. nalabo abafuna ukubuza imibuzo ephathelene neBhayibheli. Amen. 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 Noma ngabe ke khona ufuna ukubuza noma ngabe khona ufuna ukusho iminyango ivuliwe soshiya imininingwane yakho konke sitholakala ngendlela esitholakala ngayo ukuze ungabi khona lozoshoda khona konke kufanele kugcwaliseke ngeBhayibheli. Sikhuluma ngezinto zeBhayibheli kuphela akukho kunye. Amen. Amen. Sheshisa ke mfowethu dadewethu mama mfowethu omdala usheshisa uthatha ipeni kuwo wonke umuntu olalele uthatha ipeni ukuze uzobhala inamba munombuzo noma ufuna ukubhabhadiswa ngoba izwi lithi ngokuphenduka kwesono esodwa izulu liyahlokoma ngoba ukhanya usukubonile. Sheshisa ke ukuze uzokwazi ukuthatha inamba ngiyayishiya ithi 066 566 9245. Ngizoyiphinda inamba ithi 066 566 9245. Siyatholakala na ku YouTube ukuze uzokwazi ukuthi usubscribe ushareishe nakwabantu obathandayo ukuze bezokwazi nabo ukuthola intshumayelo. Ku YouTube musubscribe uyabhala uthi izwi lenkosi .uJesu Kristu. Ngizolungisa izwi lenkosi uJesu Kristu. Ku YouTube uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Siyatholakala ke na ku email address. Ku email address uthi izwi lenkosi .ujesu-kristu@gmail.com. Ku email address uyatype uthi izwi lenkosi .ujesu-kristu@gmail.com. Siyatholakala na ku Instagram kulabo abano Instagram ukuze ufollowishe uzokwazi futhi usende ama DM uthi izwi lenkosi uJesu Kristu ku Instagram. I-handle it izwi lenkosi uJesu Kristu. uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Ungumqali nomphelelisi, ungu-Alpha no-Omega manje kuze kube phakade. Amen. Amen. Sibonge bazalwane umusa weNkosi siphinde futhi sibonane ngokuzayo uma iNkosi ivumile.